Angini uNkulunkulu unguNkulunkulu weorder. Nakungukuthi nathi si disorganized, nakafuna indzawo yekuhlala ngeke akhona ekuhlala ngoba kwathini si deorganized. Ngiyabonga bazalwane. Bantu labasha ngiyabonga kakhulu kini lenihluphile itolo naphuma naya ematsulu impela impela ngiyabheja ngani leleni kwenta ematsulu nifike nasitila nifike nabakhomba ukuthi yebo vele ningimkhulukhaya nini siyabonga nebatali bethu kusivumela nokusipha imali asithi celebrate bazalwane sikushayele tandla ngaloko Itolo besithi fundziseka kuze ufundzeke. Fundziseka kuze ufundzeke. Namuhla sithi I was born for greatness. Ngingumuntu lomusha. I was born for greatness. And lento ingekhathi kuwe. Idzinga nje ialignment. Ukuthi ukhone ivuseleleke lento lela ikuwe. To feel the power that's within you. Lokho uvuselela kanjani? Ngekuthi uti-align nelive laNkulunkulu. Uhlale evini laNkulunkulu. Align yourself with the word of God. Kuze konke kukuhambele kahle. And the greatness in you kuthi itholakale i-explode. Make Vilana, sicela usifundzele sesi ku Psalms 39 verse 14. I was born for greatness. Ukhumbule lokho. Tihlabelelo 139 verse number 14. Ngiyakudvumisa ngobe ngendiwe ngendlela lesabekako nalemangalisako. Imisebenzi yakho iyamangalisa. Lokho ngikwazi kahle kamhlophe. Hallelujah. Hallelujah. Lisho kahle leli vikithi ngiyakudumisa ngobe ngendiwe ngendlela lesabekako. Ngendlela lemangalisako. Ngingumuntu. Now utawu understand lokho ukuthi wena upowerful kangakanani. Wena unemandla kangakanani wekuntshintsha simo lesiphambi kwakho. Wena unemandla ekwenta konke. uNkulunkulu osiqinisako. Ebazalwane kuba nesimo phambi kwakho. Lesimo leso ubone kahle ukuthi hayibo mina ngeke ngisakhona. Mina vela ngikhona kuyangehlula. And uhluleke nekutshela umuntu loduze naye. Uhluleke nekutshela make nanoma ngibani la ebandleni kodwa uve kahle ukuthi ngiyasha. Uthi uphuma la ebandleni uqhamuka ukhala, uphinza umuka ukhala. Basi bakubuta ukuthi kuvulweni ube award. Yindzaba ngilesivunguvungu lesivukile. Ngilesivunguvungu lesiphambi kwakho. Namhla ngilokukhumbuta mzalwane ukuthi you were born for greatness. Nanoma ngisiphi isimo lesivuka ke endleleni tati ukuthi I was born for greatness and I was made for more. Kude mina lokutangihlula lokungema phambi kwami. Lokuthi wona so understandile ukuthi I was born for greatness. KuGenesis 2 kuyashiwo ukuthi wanikwa sive wabangibabe wesive sonke. Nawe ulilight emndenini wakho. Ungaba ngilo business woman lofisa kuba nguye, ungaba ngilo businessman lofisa kuba nguye ngekuthi wena uti understand ukuthi ungubani. Kubalekile kudade ukuthi uphumaphi. Ngoba utawu understand uqonze ukuthi uyaphi. Bese sowuyati ukuthi lelivi wena wendiwe ngendlela lemangalisako. Even nathi sibantu noma sithi siyaku-understanda lokho ukuthi umuntu uhlala kanjani emuntwini aphinde aphume aphile. Kona lokho kuyi-mystery. So nanamhlanje asikhoni ukuku-understanda ukuthi njani. Ososayensi bayazama ngetindlela tabo ukuthi bachaze ukuthi kwenteka so kwenteka so, but wena nawuthi uyakubuka nje ngendlela yakho, uyayibona lento ukuthi hayibo, into lemangalisako lena, ngoba vele wena uyamangalisa, wena uyamangalisa. La ukhona khona, make sure ukuthi you make a mark kuthi I was here. Kanjani? Ngekwenta tinto leti positive, bafune bese bayakulandzelela. Ingani wena la uhamba khona usibuko, nawubheka le babuka wena. That is why ngithi fundziseka kuze ufundzeke. Na ufundzisekile, ungumfana lokholwako, uphuma endlini lefuthumalako, uyabonakala, awudzingi kubudwa. Ene lokho ku easy ukuthi ngidlulele kulabanye yindzaba, ngoba lithandvo linjalo vele. Yindzaba ngekuthi i-character yakho yakheke kahle, wena uyakhona ukuthi ukhona ukuthi kulabanye bakhona kudonsa kuwe kumbe kuncela kuwe, ngoba wena utiphatha kahle wena umuntu lomusha. Abathi na bafika abantu ekhoneni undlula bese bayancifa noma bakhuluma kabi ngawe, ngoba vele leli bakukhulumako lesinye isikhathi kusuke kungikho. But kukanjani kuwe wena nje nyalo self? Ngithi ngoba itolo ngigcine ngithi nasesiphuma, ngithi hamba wenda i-self introspection, njengoba wena nawe uyendile i-self introspection kuthi utiseshile, uyatihlola ukuthi mina nje ngingumuntu lomusha, ngingajabula yini kusasa bantfu bami bangadi ukuthi ngingilomake lona lo nguye manje, not ukuthi usane chance yokushintsha, kumbe wena ube ngilobabe lo nguye manje, regarding your character, regarding ngendlela wena utiphatha ngayo emphakathini, regarding ngalendlela wena ungahloniphi ngayo ekhaya, wena ungakujabulela yini kuthi kusasa songulomntali lonjalo, bantwana basahloniphi wena? Ngoba nginivele konke lesikwendako sitakuvuna one day, one way or the other. Noma ukwenta usamncane uthi uyakhula wena, kusasa kutawenteka kwentiwe ngilabantu bakho, uyokuva kanjani wena? Uyokuva kunjani wena kuwe? Bazalwane, asi-understandeni ukuthi thina lokulanga kithi size sitholakale sibhekana netimo letikhona emhlabeni, ukuthi sitha siyabona, sisibone kuqala thina ukuthi hayibo, lo muntu lona was born for more, was born for greatness. Nethi thina lokho sisengakubona ukuthi mina ngedvane nje ngiso ngiyamangalisa. Wena lokhu sengakubona, kodwa sitha sikubonile namhla. Njengoba sowuyadi kuphuma evini laNkulunkulu kuthi thine siyamangalisa, that is why isitha sisihlasela kangaka sibani labasha, ngoba we are great, we are powerful, if only sitokuqonzisisa kahle lokho kude lokungasehlula. Understand, I was born for more, I was born for greatness. Ngiyamangalisa, utitshele wena lokho. Ungadzingi ukuthi mina i-validation uyidzinge kimi, ungayidzingi i-validation kumuntu oseceleni nawe. Tathi wena ukuthi mine I was born for greatness. Utibuke esibukweni, usho ukuthi wena umuhle, wena uyoba naloku naloku naloku. Babuhlala asho ukuthi wena waphuma ubambile lokho ke, kufanele kube activated. Lesinye isikhathi uyoshona solo kungakaveli, ngoba wena uyakubalekela lokho ke. Ukubalekela kanjani ngekuthi wena ungahlala evini laNkulunkulu? Ngekuthi wena ungafellowship. Na usekhaya wedwa bazalwane iBhayibheli liyafundzeka mara awukhuli. Akufani nalakhathi uhlanganyele nebazalwane. Kukhula kwakhona kuhlukile ngoba the time uhleli nebazalwane kunelivesi lolifunza wena usekhaya ungali understand. But nangifika kumkhulu Malambe angihlatiyele ngendlela nami leze ingijabulise kuthi hayibo kanti lelivi belithi phela kuyenteka uvule iBhayibheli bazalwane from Genesis uthi uthi ufuna kufunza kungavakali lutho kodwa nasifika lana uthi uthi alifike babe alivule leli vesi alihlatiye ngendlela lesi understand ngekuthi nanoma ngabe sengisiphi isimo lobhekana naso ushaya ngalo lelivi bantu labasha singayiluzi inhlonipho kubatali bethu ngishilo ngathi inhlonipho iqala kuwe iqala kimi ngingumuntu lomusha inhlonipho angeke ukhone kuhlonipha lomunye wena uhluleka kutihlonipha bantu labadzala bangakhali ngathi letinyembeti labatehlisako tinhlanyelo lembi leyo basicitho ibe sicalekiso kusasa etimpilweni tethu nakungukuthi wena bowenta kabi ngicela utiseshe tiseshe ungumuntu lomusha wente kahle phambi kwebatali bakho batali bakanye bazalwane kude iphotocopy yemtali ayikho angahamba uhambile ene le le gap leyo no one can feel but lokhu kahle ngiloku sinasekahambile wena i-relationship yakho naye beyinjani ngoba lekhathi wenta kahle uyaphefumula mlomdzala akhulume ngenhlitiyo khuluma lokuhle bangimangale hayibo lo mntwana laba labantwana balapha kulela khaya abanabatali mana kubahambela kahle ize nicabange ukuthi eh bathwele kanti eh bathwala ngekuhlonipha abatali batali behlisa sibusiso makhelwana ngeke ehlise sibusiso lesifana nesemtali wakho empilweni yakho nanoma somdzala kanti bosowumoshile kuqala ebusheni bakho hamba uyolungisa hamba uyoqela insethelo kumuntu lomdzala hamba utehlise ene lokho sikubona kanjani ukuthi wena inhlonipho ikhona sibona ngekuthi ekhaya awuhloniphi lana sikubona ngekuthi bobabe nalabafundisi nalama elder labawabeke la nakathi ayakhuda uyaphendula nakathi ayakhuda ubona ngathi lele bakhulumako akukabaluleki Hallelujah ma HOP sisakhona Hallelujah ma HOP sisakhona wena usibuko wena ulight ekhayikini kunesimo ekhaya lesikhona lesingahambi kahle kodwa wena ngoba ukhona sebathembele wena sebathembele kuwe kuthi wena you will turn things around ngekuthi wena ube khona haleluya bazalwane haleluya bazalwane asenijabhise bazalwane labo labeva buhlungu labo labeva buhlungu ukuthi kulela khaya why kanti sekuba sona jabhisani titha ebazalwane libhayibheli singalifunza mane nemaningi lamavesi ebengwabhalile phansi kodwa nasingaqondisisi kahle konke leli esifuna ukuthi sibe ngiko haleluya bazalwane ngicela sisukume celebrate our mother the angel of the house the queen herself haleluya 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 let's celebrate our queen the first lady of this house the angel let's celebrate our mother Siyakwemukela the angel of the house. Siyakumukela makwethu. Siyatithoba mama kuba abantu bakho. Bazalwane uyimira Bantu babuke kuwe. Ene khumbula lo ngiko manje kumbe lo lonako manje. Kuyi prayer request yalomunye. So kunakekele. Kunakekele lo ngiko kona. Kunakekele ukuthi wena ungubani, uphuma kuphi. Kuyi prayer request yalomunye. Nawe khumbula la ukhona khona manje. Bekuyi prayer request yakho years back. Nyalo sekwentekile. Okay, how do you sustain lento losongiyo manje? Align yourself with the will of God. Hlala evini laNkulunkulu. Lesinye isikhathi akudingi ukuthi umpostoli aze akhulume kumbe our mother aze akhulume. Wena nje yourself, what is your purpose in life? Uhloseni ngempilo yakho wena? Titha takho tojabha nini i-character yakho ne-attitude ingakashintshi? Sibusiso sakho sikhona but sivinjwa ngile character yakho, sivinjwa ngile attitude yakho. Ebantwini labasha, umuntu lomdzala nanoma ngabakote kangakanani akhuluma ini kuwe. There is no reason, I repeat, there is no reason to talk back. Awumphenduli umuntu lomdzala. Ungundaza wedwana. But ungakhiphi lamagama aze aweve. Lenhlitiyo nayithi nci empilweni yakho nakhona kuyancipha. Bayokuthandazela abafundisi, I tell you. Bayokuthandazela. That's reality. Bayokuthandazela. Angeke kube nemehluko. Makwakho angakhali ekhaya ngawe. Babu wakho angakhali ngawe. Ucetha uthi utawugijima uye House of Praise. Apostoli ukhona. Ngiyabonga mama ukuthi sewungenile. Into lengilayiqela manje bazalwane ukuthi sisukume, mama yena angasukumi. Sukumeni bazalwane. Anginisasifundzile ukuthi we are born for greatness. I am great. Ngicela manje lamandla lawo leseka activatekile kuwe. Siphakamise tandla kuma kwethu nasitulo sababa wethu. Tiyabashaya tinkinga tethu lesibatshela tona. Wena na unguwe nje. So uphakamise bonke labantu laba balamahlombe akho. Ungafila njani nestroke singakushaya? Kodwa ngiyacela namhla sibaphakamise. Sibaphakamisela kuNkulunkulu. Siyabathandazela phambi kwabo. Babona ukuthi we care. Bathi lokho ukuthi we care so much. Ngoba I tell you, Africa needs them. Sitawuthinga sandla sabo singasasitholi. Sebangekho. Ene nasiloko kuyasijabulisa ukuthi labanye batawuphila ngabo. Ngiyacela bazalwane siphakamise tandla kumama wethu, sibathandazele. Sithandazela umshado wabo, siyaqhubeka siyathandaza bazalwane. Sithandazela ukuthi uNkulunkulu abiyele umshado wabo, abiyele ministry yabo, abiyele thina sitimvu tabo, sibe ngile timvu letilusekako. Siyathandaza bazalwane. Babe egameni likaJesu umdali wezulu nemhlaba, uNkulunkulu uthembekile, uNkulunkulu uyamangalisa wena. Sithi bayethe ngwenya moya kwaJuda, uNkulunkulu wasekhaya emazulwini. Siyabonga babe ngabatali bethu bakamoya, siyabonga thwala laphakadze, baphakamise wena Nkosi, enlarge their territory, babusise uNkulunkulu wasekhaya emazulwini. Kungela bakufisako babe bendele kona. Sibuyela umshado wabo ngosekulunga, sibuyela le union yabo ngengati yaJesu Kristu waseNazaretha. Asikho sikhali lesilalela iministry yabo lesitawuphumelela, asikho sikhali lesilalela umshado wabo lesiyawuphumelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabathandazela babe, siyababiyela uNkulunkulu wasekhaya emazulwini. Ungavumi ngabo Jehova, ungavumi ngabo ngosekulunga. Yala ngabo babe, yala babe ba driver, yala ngosiyakulunga, yala ngamakhaya abo, Yala babe ngema-ofisi abo. Yala yankosi yakulunga. Yala ngebantu babo. Yala ngemndeni yabo. Ungavumi ya Jehova. Ungavumi ya sokulunga. Ungavumi babe. They shall not die before their time. They shall not die before their time. They shall live and glorify the goodness of the Lord in the land of the living. Father God, we trust in you. We believe in you, O God. Nkulunkulu wethu, siyabonga Baba. Siyabonga ngosekulunga ngabo. Bakhulise Baba. Mandla phezu kwemandla. Grace upon grace. Siyabonga Dwala lapha Baba. Thank you Jesus. Ma-HOP ngiyabonga bazalwane. Abadali bethu bayadzinga ukuthi sibathwale. Lokuthi nje uthi babusiseke. Batshelwa ngubani bona? Ngoba thina bahlala basitshela ukuthi be healed, be anointed. Who's telling them? Ngicela sikwende i-tradition bazalwane. Noma sisemakhaya sibathwale. Akukho lula khola live lelingaka. Kuthi ngathi nesibathwala nginibona bayasithandazela. Cela sibathwale bazalwane. Titha tingajabuli. Thina sikhona. Titha tingajabuli bazalwane thina sikhona. Ma-HOP. Ngicela na uhamba ubheka lena. Abafunze la ngemuva. Kuthi wena ungumfana lothobekile. Na ubheka ngalano bakhulume ngawe bakhulume lokuhle. Noma ngangula unyathela khona ube uproud unyathela ngemandondo uthi noma uhamba ufike ekhoneni. Bafana bangashayi tinkwelete ukuthi asakufuna but bashayelete ukuthi sesiyakwati. Ngiyakubona musiloko. Ngiyakubona musiloko bazalwane. Lento ukuthi sekufika mina babe sebathi ngilo. Ngiyayibona. Kubuhlungu bazalwane kuyenteka it's a reality. But nanoma sekunjalo uNkulunkulu ukhona. Ungabuyela kuNkulunkulu umtshele ukuthi babe ngiyahluleka mina. Ngokwami ngiyahluleka ngidzinga wena. Ngokwami ngiyahluleka ngidzinga wena. Ngicela ungithwale. Ngokwami ngiyahluleka. Enteka abazalwane siyahluleka endleleni. Naba abafundisi tiyabashaya. Lokusho kona ukuthi nabo they are human. Bathi ngathini bazalwane kuthi siphila nabo akusho lutho. Ungamjaji ngelitolo lakhe. Uthi wena umbona itolo ntsambama ekhoneni endani kumbe athini? Ngoba wathi ekuseni ufike wathini kuNkulunkulu wakhe. Bazalwane, asifundzeni kutihlonipha. Awubalula ukuthi sihloniphe labatali bethu. Nebatali bethu nabo bayadzinga benyama ukuthi sibathwale emthandazweni. You are seeing the struggle they are going through. But awusho lutho uyasola ukuthi hey na mama naye. Why ngatalwa kuleli khaya leli? Abakazi batikhethela nabo. Umbona khala uthi uyatendisa. Kuyadzinga nje lesinye isikhathi ungambuti. Bese noma ungena endlini yakho noma uya etoilet uyomthandazela. Umthwale umntalo wakho udzinga wena. Ungamsoli ngalala kuzamakho. Kodwa bonga. Be grateful. Balabasha asibe grateful for whatever labasendela yona abatali bethu. Kunalala bete bona labatali bayafisa. Wena unayo udlala ngaye. Let us be grateful, bazalwane. Cela ningiculele le ngoma ukuthi ngiyahluleka sambe sothi ndlala uNkulunkulu. Ngoba vele ngekwetha ngeke sakhona bazalwane. Siyamdzinga uNkulunkulu asiphe amandla. And simdzinga every day for our lives. Ngoba thina ngekwetha ngeke sahlukona. Cela ningiculele bazalwane.